146 awukho umuso waguqisa umhlaba wonke ngonyama sebevezile kwena amakhosi onke lana enhlane Afrika atabheka uba walida akekho munye athi sibheke wena uba usilide ngoba sabona siyawazi umlando welendo kodwa uZulu waguqisa amangisa esenqoba umhlaba aqala phansi angithi bamdekesilo ukuncoma nje ukuthi ufikele isikhathi sokuba umlando wakho uqophe ukubonakala njengamanje. Inkosi yasondini yazala abafana bababili, umntwana uDinuzulu kwamntwana uMazolwane. uMazolwane ulapha na eNquthu wahlazakazi wasuswa lapho wahlala ayophatha le ukhona isiteshi lapho esingasanakiwe lapha eNquthu niyasazi semgwaqeni esingasanakekile sikaMazolwane sibekwe lapha nginaso-ke mina nesikhona ibalulekile leya ndawo silo siyakuzwa yabonakala emahubeni njengobesho nishenge nti bakwasho igaba nisisizeke ningamethwesa kwamacala nabakwabuthelezo kodwa nje ukuhlabelela nje kwakhe ngeke nize nimvimbe mayihambe egcekeni ingelila sifike laphana siyisizwe nje sasenseleni kwaphinda ngane bathi uyalona kushabafo bathi uyalona kanti uyalilungisa kusha uyalilungisa bafo bathi uyalona kushabafo bathi uyalona kanti uyalilungisa bafo Makhosi wayenangovidiyo ngendlela ayiphuwe ngaso hlangana nomakhosi uNkulunkulu sifikile isikhathi sokuba umlando wakho uqophele manje siyanyatheliswa nini noma besiqhamulaphi embathwa ngesembesa ngesikhathi esibayo lokhu engikwenzileyo okubongekayo kwande nasemkhandleni nena benzo I answer it's too bad.